Account number baba. Yasebhenki. Wena uphathani? Wow. Uphathani? Take statement. Yini? Yeah. Ayi le, yazi ngeke ngibuze, ngibuze nje. Hey, asamsofesa abafethu. Hayi Hamba ofesa. Indaba zama-bank statement nje. Hamba ofesa. Awutsheli muntu uma uyofesa, uvuka wena, ucabanga uthatha isinqumo uthi yazi ngikhathele ukuhlala. Ngiyayifuna le mali. Bambo. Yebo, i-bank statement ile yokushekha ukuthi wena unamalini ebhenki okanye Bazola bazokufakela khona umholo wakho baba mase usebenzile. Wena bazokufakela kwi-bank statement. Eyo eyo YouTube, ngibuyile with another one ke. Iqalile iyagqilaza izoshuba. Hey bafethu, angithi niyazi South Africa imisebenzi ayikho, so lana kuyaphikiswana ukuthi uma uyofeza uphathani, yabo lonto uphatha i-CV na uphatha ini ini. So lana kuyaphikiswana, anibuke bafethu, cause laba fethu ngathi abayazi into abaphikisana ngayo. So iqalile iyagqilaza, cela nibe tapped in bafethu, ya. Copy baba. Yabona mfethu, i-copy ID. Yes. I-account number baba. Yasebhenki. Wena uphathani? Wow. Uphathani? Take statement. Hey kahle bo, hey. Yeah, i-bank statement. Uliphathe wena. Nani? Yebo. Eh? Nani? Nokunye. Hawu, ne-ID. Hawu, webabo. Nangu umuntu bo. Nane. Hawu, awuphathe lezo zinto kuphela. Hawu, mfethu. Ayikho lento yakho. Okay. Azohleka baba. Okay. Hayi mina ngitshele baba, kuzohleka. Yebo, i-bank statement ile yokushekha ukuthi wena unamalini ebhenki okanye ubongenelwe imalini anigcina usungayitholanga. Ithiwe i-account number mfethu umoyo ihawu. Bazola bazokufakela khona umholo wakho baba mase usebenzile. Wena bazokufakela kwi-bank statement. Baba, kuyofeswa makuphela le nyanga. Hamba ofesa. Indaba zama-bank statement nje. Hamba ofesa mfethu. Nangu lo udakwe intambo. Angumele usigqugquzele sonke uzamele samsofesa ngoba ukuthi sihleli sonke manje. Hayi angikuxoxe. Ngiyayibhlokha ke inja mina. Mangabe nje idakwa nje vele ngiyiblokhe nje mfi. Yazi ngeke ngibuze, ngibuze nje ukuthi hey, asamsofesa abafethu. Angikuxoxuzela phela, iyadingeka lento imali. Eh, angithi mfethu iyadingeka Ngalokho vele ubangela imali. i-oledi sicelo. Kuyabakhala imali sulokhu ususeduze kwalo wena. Yebo. Njalo uhlale nginakile lo mtshini. Lo mtshini aziphi, uhlale nginakile lo mfethu. Yazi mfethu, mina ngivele ngifike ngiyithulele yabo. Ngingalive nginala nalo mfethu yabo. Yena la khona uyanginamathela, la khona uyanginamathela. Ngisacela uthathe second ungipressele usubscribe please bafethu. Mfethu wena uma usu-decide hamba baba, yabo. Nathi sobona ukuthi yazi ngiyathola nathi ukuhlala yabo. Uzofuna umsebenzi. Yabo. Wena hamba usebenze ukhululeke ube grand. Ungakhathala. Ube grand empilweni yabo. Ungakhathala. Ungakhathala. Kanti ngithi mina mengithi mase sikhathele. Eh ngithi ngiyazama izinto zami ngahlangana. Ngithi mina ngithi mase sikhathele ukuhlala. Ngiyabuza ukuthi ungakhathala. Hawu, kanti kanti ukuthi mina mase sikhathele ukuhlala. Mase sikhathele ukuhlala. Awu, kanjani manje? Kanjani? Sohamba la sofuna umsebenzi njengawe uyofuna umsebenzi. Hawu lelo mfethu ungayenzi lento. Yini uthanda usibona sinemali yini? Yeah, Sophanta nathi ngelinye ilanga. Ngithanda ukubona nginemali. It's a harsh world. Mfethu leyo phanta mfethu ubhuquzela umoya. Phanta ndoda, phanta ndoda. Phanta ndoda, phanta ndoda. Okay, sure mfethu, like Phela sasupheka manje sedalela kodwa bafuna ukusimoshela.